Noma ngabe uthule kangakanani awulithandi udlame, ungumuntu onomoya ophansi. Uma abantu basolo bakusukela bakuhlukumeza, uNkulunkulu uyakunika icebo lokuthi uzivikele. Uyakunika indlela yokuthi uzilwele kubantu abakuhluphayo, kubantu abakulwisayo wena ube uzithulele. Mina ngikhumbula sisakhula mos eDondoni bekunomunye umfana wayengumngani wethu kuthiwa nguNtando. UNtando wayemkhulu ngomzimba khaya kubo kunesitolo. Thina ebesihlala maduze nakubo besidlala naye singanankinga nje naye kodwa bekuza abafana bakwesinye istradi mabafika la sidlala khona nje la bazasithola khona bebafika baconde kuNtando bafike bamdlobhe bacula iy'ngoma ezokudelela bamdelele esidudla amafehlefehle le nto engingakwazi ukugibela isikuta uyabona uNtando le nto imphathe kabi njalo uma sidlala noNtando emgwaqweni kufika nje bafana bamkhulumise kabi bamdlobhe ngoba uNtando mkhulu ngomzimba angakhoni nokubagijimisa vele uNtando kahle kahle ningisukelelani. Ayi kwesinye isikhathi ahlale phasi akhala uNtando, akhala uNtando. Yazi sonke simzwela ubuhlungu labafana sibatshela ukuthi mara lento eniyenza kuNtando ayikho right, asiyithandi. UNtando ngumngani wethu and manje nina nisuka le la nisuka khona nizosukela uNtando lana. UNtando sidlala kahle naye la. Hayi bamdelele bangasinaki bamdelele. One day ngikhumbula kahle bekubanda kuneyinkunga sidlala ibhola emgwaqeni. Wafika omunye obuya kwesinye istradi sisadlala lapho wafika waya kuNtando akafika uNtando wamdlobha esweni wawenza lento yakho kuhlabela esidudla amafehle fehle lento engakwazi ukugibela isikuta kwazi ukusuza uyabona uNtando thina besinganakile uNtando besakhulise amazipho angaka amade amazipho aNtando angaka uNtando wavele wamuthi ngamazipho emehlweni lo mfana bekamdelela wamhwebha lana sabona igazi lehla lingena emehlweni sambona bamba la lo mfana memeza eh, eh, ncedeni ncedeni uNtando uyangibulala eh, uNtando uNtando lapho soleza kuye amdlwebhe njalo ebusweni amdlwebhe njalo ebusweni.